Indigenous Knowledge Systems is IKS. Did you know that our forefathers used your normal kitchen ash against food poisoning, whether the food poisoning was chemical or man-made? Ash puts it on a halt. I remember I watched a TV network program called Real Housewives of Durban Season 1. I heard Ayanda Ncwane saying she's afraid of eating when she attends ceremonies because 2 of her family members passed on due to food poisoning. And I said to myself, wow, had she known that you only sprinkle ash on the food that is presented to you and nothing at all, believe you me, will happen to you. Sanibonani balingani mabungu na machichi, igama lami ngu Spooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu NA Mahaye no ZE Sithole. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi ukuthula. Asivuleni ke ekhasini la28. Lenkondlo ifundeka ngalolu hlobo. Ibinza lokuqala. Uma thina sobabili singahlala lapha sicambalale osebeni lolwandle nogu ehlabathini elimhlophe ligcwele ufasimbe, lapho kugcwele ukuthula komhlaba nezulu. Yiyo le ndawo eyenza mina ngiqumbelane usikisiki lomphefumulo nonembeza. Le ndawo egcwele inhlokomo, kuyo kubuthene konke okuhle nokuphasa umphefumulo wami. Ibinza lesibili. Kuyona ngizwa amazwana abantu bekhuluma, abantu abahamba ngezinyawo nangomoya, abanye bentanta nangaphezulu kwamanzi. Bayasikhohlisa bathi ngamahlengethwa. Abanye balokhu benyakazisa nemithi, benyakazisana nezindwane eziluhlaza, kuthi nxa siyobuza kuthiwe yiwona moya. Ngiyabezwa bekhuluma, woza ungizwise, ngiyabathanda, bayangithanda, woza uzizwele. Yaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sihlaziye, sicubungule. Sihloko salenkondlo sithi ukuthula. Imbongi ikhethele igama elithi ukuthula ukuchaza ukuba noxolo. La imbongi igqamisa ukuthi asikho isiphithiphithi. Umugqa wokuqala. Uma thina sobabili singahlala lapha. Imbongi ikhethe igama elithi uma ukugqamisa ukuthi okwamanje ukuthula imbongi ekhuluma ngakho akukho, kodwa kungakhona nxa kungenzeka okuthile. Okuyini lokho kungenzeka? Okuwukuhlanganyela ndawonye nomuntu thizeni, ngoba imbongi isebenzise amagama athi thina negama elithi sobabili. Igama elithi thina liyinhlanganisela noma liyigama elihlanganisa igama elithi mina nabanye abantu, noma igama elithi mina nomunye umuntu, njengoba kunjalo kule nkondlo.
Ngokwale nkondlo, igama elithi sobabili lisho imbongi nomunye umuntu ukugqamisa ubudlelwano obukhona obuhle obuzoletha ukuthula phakathi kwembongi nalomuntu ekhuluma ngaye. Igama elithi singahlala lichaza ukuzinza phansi ngezinqe. Igama elithi lapha lichaza indawo ethile. Umugqa wesibili, sicambalale osebeni lolwandle nogu. Ukucambalala, ukulala phansi, kodwa ube ungalele ubuthongo. Imbongi yakhetha igama elithi osebeni negama elithi nogu. La isebenzise ukuphindaphinda ngokusebenzisa la magama amabili angumqondofana abe kodwa echaza ekupheleni komfula noma kolwandle. Ulwandle yisithabathaba sezindimbane zamanzi lapho yonke imifula ithelela khona. Kule nkondlo imbongi ikhethe igama elithi lolwandle ukugqamisa indawo lapho kutholakala khona ukuthula ngoba abantu bayakhona beyophumula, beyocambalala nje bathamele ilanga. Ehlabathini elimhlophe eligcwele ufasimbe, lowo umugqa wesithathu. Imbongi ikhethe amagama athi ehlabathini elimhlophe ukugqamisa indawo enhle. Imbongi yakhetha igama elithi ufasimbe. Ufasimbe utalagu. Utalagu okusankungwana noma okusantuthwana ngenkathi ilanga libalele. Ungathi uyakubona nje le kude, uthi uma usufika kukona ubone ukuthi ubungaboni lutho. Yingakho nje isimo sokukhuluma esithi ukubamba utalagu sichaza ukuphelela obala, sichaza lokho okungeke kwenzeke. Umugqa wesine, lapho kugcwele ukuthula komhlaba nezulu. Ngalo mugqa imbongi isithasisela lokho ebikade ikusho emgqeni wesithathu ukuthi lapha olwandle kunezihlabathi ezimhlophe ezinhle. Ngakho-ke la imbongi ithi njengoba kuyindawo enhle kangaka, kunokuthula ezweni esiphila kulona elingabadi la sihlala khona. Imbongi iphinde ithi kuphinde kube nokuthula futhi le esibhakabhakeni, le phekwamafu ezweni esingalazi elibizwa ngokuthiwa yizulu. Umugqa wesihlanu, yiyo le ndawo eyenza mina ngiqumbelane. Imbongi ikhethe igama elithi mina ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Imbongi yakhetha igama elithi ngiqumbelane ukusichazela ngomoya ogcwala esiswini sayo. Sesiyazibuza-ke singabafundi ukuthi ingathi imbongi isendaweni enhle kangaka, endaweni yona imbongi ethe yinhle ngoba kusehlabathini elimhlophe, endaweni lapho imbongi kusho yona yathi la kugcwele ukuthula, kusho ukuthi kunoxolo, asikho isiphithiphithi, ayikho into eyiphazamisayo. Bese imbongi
ithi uma iqeda ukusixoxela ngendawo enhle bese isebenzisa igama elibonakala ngathi selifaka into embi njengokuqumbelana. Umuntu ogcwele umoya esiswini usuke angaphathekile kahle, kusho ukuthi there's something awry in the system, especially the digestive system. Ake siboneke bafundi, okokuqala ake sibheke umugqa wesine nowesihlanu nowesithupha. Sithola ukuthi emgqeni wesine nowesihlanu alukho uphawu ekugcineni kwale migqa. Ngakho-ke le migqa igqamisa ukuthi imbongi isebenzise injambamenti, okusho ukuthi imbongi isho okuthile emgqeni ongenhla, loko kuzobe sekwehlela emgqeni ongezansi noma kukapakele emgqeni ongezansi. Ake siboneke umugqa wesithupha ukuthi yini lona noma yini yona lena eyenza imbongi ukuba iqumbelane uma ikule ndawo. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo: usikisiki lomphefumulo nonembeza. Oh, sesiyabona, imbongi ayisebenzisanga igama elithi ngiqumbelane ukuchaza into embi, kodwa imbongi ikhethele ligama ukukhombisa ukuthi usikisiki okuwugqozi, okuyintshisekelo, okuwufuqufuqu lokwenza into ethile lugcwele kuyona ngendlela eyisimanga. Oh, sesiyabona, imbongi ibingachazi ukuthi igcwele umoya esiswini ngokuqumbelana, kodwa ibichaza ukuthi usikisiki luningi kuphi emphefumulweni wembongi, okuchaza ukuthi emoyeni wembongi usikisiki lugcwele kuphi, kunembeza wembongi, okuchaza ukuthi kusazela sembongi. Lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi inogqozi lokwenza okuhle ngoba inomoya omuhle. Inogqozi lokwenza okuhle ngoba inesazela, inenhliziyo enhle, inonembeza. Kusho ukuthi ukuthula ngempela kukhona kule ndawo futhi kugcwele. Umugqa wesikhombisa, le ndawo egcwele inhlokomo, kuyo kubuthene. Oh, kusho ukuthi ngaphandle kokuthula kule ndawo kugcwele umsindo wokwenanela, lokho yinhlokomo. Ukunanela ukhalalisela. Imbongi la yasebenzisa uphawu lubizwa ngokuthiwa yisizura ukuze igqamise ukuthi la ithe ukuhlaba ikhefu kancane yadonsa umoya ukuze kwakheke umgqumo omnandi kule nkondlo. Kuyacaca kunoma ubani ukuthi njengoba kule ndawo kwenanelwa, yingoba kuhalaliselwa imbongi, kwazise imbongi inenhliziyo enhle futhi inomoya omuhle. Ngakho-ke kule ndawo kunokuthula. Umugqa wesishiyagalombili, konke okuhle nokuphasa umphefumulo wami. Imbongi ikhethe igama elithi okuhle ukuchaza okulungeleyo, ukuchaza into engenaso isigqi. Kusho ukuthi kule ndawo imbongi ekuyona kuhlangene konke okungenaso isigqi. Ake sibone futhi ukuthi yini enye eyenzekayo.
ngokuthi imbongi ikhethe igama elithi nokuphasa. Leli gama lichaza ukweseka ukuba into ethile ingawi. Kusho ukuthi konke lokho kuhle okuhlangene laphayana akupheleli ebuhleni bako, kodwa kuphinde kweseke imbongi, kuyixhase, kuyiphathe ngezandla ezimhlophe. Balingani bami nani bafundi, ake sifinqe umqondo osobala webinza lokuqala. Ngaphambi kokuthi siqalise, kuyacaca, kuyakhanya bha ukuthi le nkondlo le inemiqondo emibili, inomqondo osobala. Yilowo esizoxoxa ngawo manje. Le nkondlo iphinde ibe nomqondo ocashile, sophinde sixoxe ngawo ngelinye ilanga. Imbongi inesiqiniseko sokuthi inganokuthula noma ukuthula kungakhona kule ndawo ekuyona. Lesi siqiniseko singalethwa yini noma iyini imbandela emibili engenza ukuba kube nokuthula. Owokuqala, owokuba babe babili, kube yimbongi nomunye umuntu. Owesibili, owokuba bacambalale, banethezeke, baphumule osebeni lolwandle noma ogwini lolwandle. Kuyacaca emgqeni wokuqala ukuthi imbongi ikhipha isimemo, imema omunye umuntu ukuba ahlanganyele nayo kulo mkhankaso wokufuna uxolo nempilo engenaso isiphithiphithi, kumbe wokufuna ukuthula. Imbongi ibeka izizathu ezintathu zokuthi kungani ikhipha lesi simemo. Isizathu sokuqala ukuthi bazocambalala endaweni enehlabathi elimhlophe. Ihlabathi elimhlophe ligqamisa ubuhle bale ndawo imbongi efuna bacambalale kuyona. Isizathu sesibili, kule ndawo kugcwele ufasimbe. Ufasimbe utalagu, yilokho okusangungwana noma okusandushwana. Uma uthi usuyasondela kukona, uthola ukuthi akukho lutho. Imbongi igqamisa ukuthi kunokukhohliseka thizeni. Kungenzeka le ndawo ibukeka iyinhle, ibukeka ingaletha ukuthula, kanti akunjalo. Yingakho nje imbongi ikhethe gama elithi ufasimbe. Uma ngachaza nje ngesingisi ngingathi ufasimbe is a mirage. A mirage creates an illusion. It creates something that is beyond your imagination. It creates a fake something. You may think that, oh, this is this. And at the end of the day, you find out that you were just clutching straws. There's nothing that you were holding on to. Masibuyele esizulwini. Isizathu sesithathu, kule ndawo kunokuthula. Imbongi ithi lokhu kuthula kulapha emhlabeni lapho sihamba khona ngezinyawo, kuphinde kube ezulwini okuyizwe esingalazi elingale kwamafu esibhakabhakeni. Imbongi iyayithanda le ndawo. Ithi izwa inogqozi,
ithi lolu gqozi lugcwele kuyona ngendlela eyisimanga, luyaphuphuma. Yingakho nje izizwa isiqumbelana. Ake sibone amaphuzu imbongi ewabekayo agqamisa ngokuphelele ukuthi imbongi iyikhonzile le ndawo ekuyona. Iphuzu lokuqala, kunenhlokomo kule ndawo. Kuyahalaliswa, kujatshulwe, kuyenanelwa. Yini eyenanelwayo? Kwenanelwa ukuthi imbongi inonembeza noma inenhliziyo enhle isazela. Imbongi iphinde ibe nomoya omuhle. Isizathu sesibili noma iphuzu lesibili, le ndawo yeseka umphefumulo wembongi. Kwazise yinye nje into efunwa imbongi, ukuthula. Ngakho-ke le ndawo isiza imbongi ekutheni izuze ukuthula kanye noxolo. Balingani bami nane bafundi, sizodlulela ebinzeni lesibili. Ake sichaze umugqa ngomugqa bese sisonga, sigoqa, sifinqa umqondo osobala webinza lesibili. Umugqa wesishiyagalolunye. Kuyona ngizwa amazwana abantu bekhuluma. Lo mugqa ugqamisa ukuthi kule ndawo imbongi izwa abantu bekhulumela phansi. Yingakho imbongi iyikhethelela gama elithi amazwana. Bakhulumela phansi nje ngoba kwenze njani. Bakhulumela phansi ngoba le ndawo yindawo enokuthula. Kungani imbongi iyikhethelela gama elithi bekhuluma? Imbongi iyikhethelela igama ukugqamisa ukuthi laba bantu bayaxoxa, balanda izindaba, nanoma kunjalo abawubangi umsindo. Yilokho-ke imbongi ekugqamisayo ukuthi la awukho nje umsindo, kunokuthula, kunoxolo, asikho isiphithiphithi. Umugqa weshumi, abantu abahamba ngezinyawo nangomoya. Imbongi isinikeza ngalo mugqa izinhlobo ezimbili zabantu abaphila kule ndawo. Imbongi ithi yilabo abaphilayo onokubabona ongabathinta. Labo imbongi ithi bahamba ngezinyawo. Bese imbongi ithi kukhona nalabo ngeke wabathinta ngisho usuthanda. Labo imbongi ithi bahamba ngomoya. Usuyabona yini ukuthi kungani emgqeni wesithathu imbongi ikhethe igama elithi ufasimbe? Yingoba kulo mugqa weshumi imbongi isikhuluma ngabantu abahamba ngomoya. Sishilo sathi ufasimbe utalagu. Sishilo sathi yilokho ocabanga ukuthi kukhona. Uma ususondela kuko leyo ntushwana noma leyo nkumwana uthola ukuthi ubungaboni lutho sanhlobo ngoba akunalutho. Asazi-ke labo bantu labo okuthiwa bahamba ngomoya, ingabe bakhona noma abekho? Mlingani wami nawe mfundi, okubalulekile ukuthi imbongi yakholelwa ukuthi labo bantu abahamba ngomoya okungabantu asebedlulile emhlabeni bakhona. Bahamba kule ndawo enesihlabathi esihle, ogwini noma osebeni lolwandle. Umugqa weshumi nanye, abanye bentanta nangaphezulu kwamanzi. Ungakhohlwa ukuthi ukuntanta ukuba phezu kwamanzi kepha ungashoni phansi. Imbongi iyikhethelela igama elithi bentanta ukugqamisa ukuthi bayabhukuda. Umugqa weshumi nambili, bayasikhohlisa bathi ngamahlengethwa. Imbongi iyikhethelela gama elithi bayasikhohlisa
ukuchaza ukuyenga umuntu, ukuchaza ukungamtsheli umuntu iqiniso. Imbongi yakhetha igama elithi ngamahlengethwa ukuchaza izilwane zasolwandle njengoba ababhali bechazile. Ake sibone ukuthi bathini ngazo. Bathi zihlale zihamba zilandelana. Ake siboneke, kungani imbongi ingathekisa laba bantu ibabize ngamahlengethwa? Ukuthi ihlengethwa isilwane esingenalo udlame, asimudli umuntu, asisona isitha somuntu. Ngakho-ke imbongi ikhethelela gama elithi ngamahlengethwa ukugqamisa ukuthi labo bantu okuthiwa bahamba ngezinyawo nangomoya, bantanta ngaphezulu kwamanzi, abasona isitha somuntu, bangabangani boluntu, banokuthula. Ihlengethwa ngesiNgisi yi-dolphin. I-dolphin yisilwane, akuyona inhlanzi, esinokuthula, esingabangani babantu abafana nami nawe abahamba ngezinyawo. Umugqa we-13. Abanye balokhu benyakazisa nemithi. Ngicela ukufunda lo mugqa lo, ngiphinde ngifunde umugqa we-14, hhayi ngoba kungekho uphawu lokuloba ekugcineni kwale migqa, kodwa ngoba le migqa yomibili igqamisa into eyodwa. Umugqa we-14, benyakazisana nezindwane eziluhlaza. Ake siboneke. Imbongi ikhethelela gama elithi benyakazisana ukuchaza ukushukumisa into ethile. Siyazi sonke umuthi isihlahla. Siyazi futhi ukuthi izindwane amacembe otshani isikhathi esiningi asuke omile. Ake siboneke, kungani ngifunde le migqa yomibili kanye kanye. Khumbula ngithe imbongi igqamisa okuthile. Imbongi igqamisa ukuthi lapha ikhuluma ngofasimbe, ikhuluma ngotalagu, ngoba akuvamile ukuthi osebeni noma ogwini lolwandle sithole izihlahla, sithole amacembe otshani noma nje utshani. Khumbula, utalagu yinto ocabanga ukuthi ikhona kanti ayikho. It is an illusion. Okwesibili singathi imbongi ikhethela amagama lawa. Igama elithi nemithi negama elithi nezindwane ukugqamisa ubuhle obumangalisayo bale ndawo, obenza ukuba abantu abahamba ngezinyawo nabantu abahamba ngomoya banyakazise le mithi isikhathi eside, baphinde banyakazise amacembe otshani eside isikhathi lesi. Yingani sithi banyakazisa isikhathi eside? Yingoba kunesakhi esijojelelwe egameni elithi benyakazisana esikhomba sigqamise into eyenzeke isikhathi eside. Umugqa we-15 kuthi nxa siyobuza kuthiwe yiwona moya. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukungazithembi ukuthi lento eyibonayo injalo yini ngempela, ngoba ibingazithembi. Imbongi yazihlupha yahamba yayobuza, ibuza kwabanye labo ecabanga ukuthi banolwazi olungcono kunayo. Leli gama elithi umoya
lisho umphefumulo womuntu. Kuye kuthiwe umzimba womuntu iwona ofayo, iwona othunwayo ethuneni lelo, kodwa umphefumulo wakhe uyasala. Yiwo lo mphefumulo imbongi ekubiza ngomoya, okuchaza ukuthi ngenkathi imbongi isibuzile impendulo yaba sekutheni. La kukhulunywa ngabantu asebedlulile emhlabeni. Umugqa we-16, ngiyabezwa bekhuluma, woza ungizwise. Imbongi ikhethelela gama elithi ngiyabezwa ukuchaza ukwamukela ngezindlebe inkulumo yalaba bantu asebebizwa ngomoya. Imbongi la iphinde okwesibili ikhiphe isimemo, imeme umuntu thizeni ukuba naye makasondele ukuze azozizwela. Umugqa we-17, ngiyabathanda, bayangithanda, woza uzizwele. Imbongi ikhethe igama noma amagama amabili athi ngiyabathanda naleli elithi bayangithanda, ukuchaza ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu, ukugqamisa ukuthi nobudlelwano obuhle phakathi kwayo imbongi kanye namahlengethwa, phakathi kwayo imbongi kanye nabantu abahamba ngezinyawo nangomoya. Iyaphela lapha indima yesibili. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye ngokugoqa sifinqe le ndima noma leli binza. Imbongi isicacisela ukuthi kunokuthula kule ndawo ekuyona, kangangokuba imbongi ibona izinto ezingekho. Imbongi isiyaphupha. Ibonani? Okokuqala, ibona abantu bexoxa, belanda izindaba, kodwa babe bekhulumela phansi. Imbongi ibona izinhlobo ezimbili zabantu. Ibona abantu abahamba ngezinyawo, iphinde ibona abantu asebedlulile emhlabeni. Imbongi ithi labantu benza izinto ezingefani. Abanye bantanta phezu kwamanzi, abanye banyakazisa imithi, abanye banyakazisa izindwani eziluhlaza. Imbongi iyabathanda laba bantu, yingakho nje isibaqamba igama elithi bangamahlengethwa. Umuntu oyihlengethwa ngumuntu onokuthula, ngumuntu onenhliziyo enhle, ngumuntu ongesona isitha sabanye abantu. Ngokucabanga ukuthi mhlawumbe lokho ekucabangayo kungakhona, lokho imbongi ekubonayo kungabikho. Imbongi ibone ukuba ithathe isinqumo, ihambe iyobuza. Ibuza ngoba kwenze njani? Ibuza ngoba icabanga ukuthi labantu bayayikhohlisa, baqamba amanga, abanalo iqiniso, bathi bona bangamahlengethwa. Ibuza ngoba iyabezwa laba bantu bekhuluma. Ibuza ngoba iyazi ukuthi laba bantu bayayithanda. Ibuza ngoba ikhona impendulo. Laba bantu bawumoya. Balingani bami nanebafundi, iyaphela lapha inkondlo yethu. Niyathandwa, nisale kahle.